Amen. Hallelujah. Praise God. Siyabonga. We are starting isifundiso sethu esisha esimnandi bazalwane ngale ndlela. I'm excited kakhulu. Jabule ukuthi namhlanje sizofunda ama-basic nje okukholwa. Amen. Izinto ongeke uzukwazi ukuhamba ibanga ungazazi. Amen. Izinto ongeke uzukwazi ukuhamba ibanga ungazazi. Amen. Before sikhulume ngemali, before sikhulume ngezinye izinto, hallelujah, ngama-breakthrough, ufuna siqale la ekuqaleni. Amen. Hallelujah. Sizokhuluma bazalwane ngoJesu engumuntu. Sifundiso sikaKristu umyalezo namhlanje ukuthi uJesu engumuntu. Angithi siyazi bazalwane ukuthi uJesu wayekade engumuntu ngokugcwele aphinde abe uNkulunkulu ngokunjani futhi sikhulumeni bazalwane ngokunjani ngokugcwele. He was 100% man and 100% God. Namhlanje ngifuna ukuthi sibhekele le side lakhe masiqala lesifundiso, sibhekele le side lobuntu ngoba nathi singabantu. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Laso sho amen khona ngizobona ukuthi siyahambisana sonke. Ngicela sivuleni uJohn 1 verses number 14. Ila soqala khona. Noma singesigxile khona kakhulu. Kodwa ila engifisa ukuthi siqale khona. John 1 verse 14 iverse nje esijwayele. Kodwa ngifuna ukuthi kube yilo elindlalela ukufunda kwethu namhlanje bazalwane. Hallelujah. Ukuze sazi ukuthi sisukaphi. Ngafuna siqale khona. And the word was made flesh and dwelt among us. And we beheld his glory, the glory as of the only begotten of the Father, full of grace and truth. Khona mhlawumbe ngelesizulu ongakufundela. Ngiyalithanda kakhulu lesizulu ngizele lichaza ngalo. Izwi kwaba inyama. Wakha phakathi kwethu. Sabona inkazimulo yakhe. Inkazimulo njengeyokuzele yedwa. Amen. Ulizwi waba inyama. Wakha phakathi kwethu. Kusho ukuthi ulizwi akazange azalwe. He became. Bazalwane, he became voluntarily. Wakhetha ukuba inyama. Ukube wayeqala uku-exista la. Njengoba kuthiwa la ulizwi waba inyama. Kukhombisa ukuthi ubengaqali. Khona enye form abeyiyona. Ngani mina izibazalwane uma ngizothi uzukiswa njengoba ehleli la bese ngithi uzukiswa mhlawumbe ngithi mase semdala ngithi ugogo. Yabo? Njengoba ngithi ugogo akavelanga waqala waba ugogo. Khona istage adlule kusona aqala bakhona oluhlobo lomuntu wesifazana kade eyilo before abe ugogo. Hallelujah. So la nje bakuthiwa ulizwi waba inyama. Sithi khona oluhlobo kade eyilo before abe inyama. So lo akusitsheleke engqondweni zethu ukuthi kusho ukuthi ulizwi ubekade khona, uJesu bekhona before azalwe la, before abe inyama. Before uJohn 1:14 malithi ulizwi waba inyama wakha phakathi kusho ukuthi ubekade vese khona. Just that washintsha iform. Kade ulizwi waphenduka waba yini? Khuluma namba zalwane. Waba yini? Waba inyama. Hallelujah. Inyama umuntu onenyama. Umuntu onenyama. Umuntu onomzimba. Praise God. Hallelujah. So ngicela sinotheke la ukuthi ulizwi waba inyama. So uNkulunkulu uphenduka kuba umuntu in simple terms. Amagama nje simple. uNkulunkulu uba umuntu. So sibuka uJesu ke namhlanje ewumuntu. Ngizobheka nje izinto ezinhlanu kuphela ngoba angifuni nigcwale kakhulu. Ngifuna ukuthi nje nidle umthamo nizokwazi ukuhlafuna nokugwinya. Amen. Ngoba bazalwane uma ufundisa izwi kaNkulunkulu akufunakala ujahe. Ngoba uzojaha uhambe kakhulu kanti abantu basele ngemuva. Ngifuna la ngisho ingane encane i-understand into engizoyisho. Uma kuthiwa uyabuza ukuthi isonto bekuthiwani, wazi ukuthi bekuthiwani. Amen. So sibheka uJesu ke la ewumuntu. Sizofika kwiside lakhe emavikini azayo enguNkulunkulu. Hallelujah. So njengoba ke ewumuntu uJesu
kusho ukuthi wayenabazali. Nikhona abazalwane? Hallelujah. Kusho ukuthi phela wayenabazali basemhlabeni uma ezoba umuntu. Hallelujah. So iBhayibheli ke lesitshela ukuthi wazalwa intombi uMaria, okumenza ukuthi uJesu abe yimbewu yowesifazane. Sonke njengoba sila sifike ngembewu yendoda. Is it true? Is it true bazalwane? Kwaphuma imbewu endodeni yangena kowesifazane kwase kuphuma thina. Kodwa uJesu is the only person ongazalwanga ngembewu yendoda. Hallelujah. Izoprovela la kwiscripture. Asimawufunda uMatthew ke mhlawumbe singafiki lapho. uJesu uyimbewu yowesifazane yena yedwa. Ngoba uMaria wayengakahlangani noJoseph. So ayikho imbewu kaJoseph eyikade kuMaria. So kumenza ke abe imbewu yowesifazane yedwa. Nikhona abantu abazalwa namhlanje? Hallelujah. Akazange azalwe ngentando yendoda, in other words. Akazange azalwe ngentando yendoda. So iqiniso lelo nje elimile ukuthi uJesu unomzali obizwa ngokuthi uMaria. Amen. Hallelujah. Hallelujah. So ibalekile leyo nto ukuthi uNkulunkulu wayenomzali. Ngithi sikhuluma ngoJesu umuntu. So wonke umuntu okhona emhlabeni at some point ubili na umzali. Mhlawumbe omunye akasenayo njengamanje, kodwa sonke savela ngabazali bethu. So uJesu ke ipoint lokuqala ngifuna ukuliveza ukuthi uJesu wayenabazali benyama. Matthew 1 verses number 18. Matthew chapters number 1 verses number 18. Osewutholile ngicela ngifundele noma nje bazalwane khona sizoshesha si understand sonke, then we pray. Matthew chapters number 1 verses number 18. Ufunde kwi-mic. Ukuzalwa kukaJesu Kristu kwaba nje. Yes. Unina uMaria esemiselwe uJosepha. Before ngizaqhubeka uyezwa ukuthi unina uMaria. Sikuyacaca ukuthi uJesu njengoba umuntu unomama. Qhubeka. Unina uMaria esemiselwe uJosepha bengakahlangani wafunyanwa ekhulelwe ngomoya ongcwele. Amen. Hallelujah. Uma uya ku chapter 12 verse 47 lithi bheka unyoko nabafowenu ngaphandle bafuna ukukhuluma nawe. Kukhulunywa ngoJesu. Kuthiwa akaqalaza uma wakhe nabafowabo ngaphandle bafuna ukukhuluma naye. Lokho kuyasitshela ukuthi wayekade uJesu umuntu enabazali enomndeni. Ikhona abazalwane. Hallelujah. So uJesu ke bazalwane kwakwaziwa ukuthi unomama. Akusiyo into eyayifihliwe. Into iqinisela laziwa ukuthi unomama nobaba. Uzwa ngalesikhathi ukuthi iBhayibheli wakwenza ivangeliso kwezinye indawo. Mayesefika ngakubo eNazaretha lithi bamdelela, bambukela phansi. Likhona abazalwane bangamamukela. Praise God. Hallelujah. So uma esefika ngakubo bangamamukela. So emva kwalokho sebethi lo siyamazi nje lona ukuthi ubaba wakhe umbazi. Siyamazi unina wakhe uMaria. Siyabaza abafowabo, siyabazi uhlalaphi. So uJesu as umuntu wayekade enomndeni. Ngifuna singakhohlwa lokuthi uJesu umuntu wayekade enomndeni. Lizethi iBhayibheli kuMatthew 15 verse 55 lithi unina kuthiwa uMaria nje siyazi unina wakhe kuthiwa uMaria. So uJesu as a human wayekade enabazali basemhlabeni. Nasemshadweni waseKhana lithi iBhayibheli wayekade emenyiwe uJesu nabafundi bakhe. Bese lithi no Maria unina wakhe wayekade ekhona. So kwakuyinto yaziwa ukuthi uJesu naye umzali akuyonto eyifihliwe. Nikhona abazalwane. Hallelujah. So ngithe kade ngiqala kuJesu uzelwe ngowesifazane. Remember sikhuluma ngoJesu omuntu. Ukuze before siflow simbone senze izinto ezimveza uNkulunkulu. Ngifuna umbone ukuthi as umuntu wayekade ephila kanjani ukuthi iziphi izinto ekumele sizifunde. Khona izinto ezingihlabe umxholo kakhulu labazalwane kade ngiprepare la ngoJesu as umuntu. Ukuthi uma uJesu uNkulunkulu kodwa akakusebenzisanga yabo kule side lakhe loba umuntu. Lezi zinto engizokhuluma ngazo la zazingadingi ukuthi abe uNkulunkulu uzazenze. Kwakuyizinto ayezazidinga ukuthi abe umuntu ukuze akwazi ukuzenza. Okusho ukuthi lokho kusitshela ukuthini nawe kusho ukuthi ungakwazi ukuzenza. Nikhona abantu abazalwane. So uma uya kuGalatia 4 verses number 4 lithi iBhayibheli
kepha lapho sekufike isikhathi sekufikile ukuphelela kwesikhathi lithi uNkulunkulu wathuma indodana yakhe lalela ke lamagama engizowasho ezelwe ngowesifazane indodana kaNkulunkulu kodwa in the fullness of time lithi uNkulunkulu wayithumela izelwe ufuna ukuthi la bazalwane uMapostle Paul ufuna ukucaca ukuthi uJesu noma indodana kaNkulunkulu kodwa wazalwa ngowesifazane Jesu ewumuntu wazalwa ngowesifazane in the fullness of time lithi God sent yabona ukuthi leli gama lithi sent lisho ukuthi wayekade ekhona vele ukube wayenga exist before athunywe belizothi uNkulunkulu wazala noma uNkulunkulu wayenza uMaria azale uJesu but lithi wamthuma uyabona ukuthi sekufakazela uJohn 1:14 ukuthi ulizwi waba inyama ukuthi wathunywa ulizwi suka ngesikhathi esisuka ezulwini waye ulizwi bese efika emhlabeni kwafanele azalwe abe ingane akhule njenganathi abe subjected to imvelo abe nomzimba abe nabazali abe nazo zonke izinto akhule angifuna ukuba ahead of myself because ezinye zezinto engifuna sizibheke so now umezele ngowesifazane ke kusho ukuthi wathobela ningilalela ama conditions empilo yokuba umuntu ngoba phela akwazi ukuthi esesemhlabeni esenomzimba ezumuntu asebenzise uNkulunkulu so kusho ukuthi uJesu wazehlisa angithi uNkulunkulu uyiform kaNkulunkulu bazalwa so mase efika emhlabeni kukwehla lokho kuyena ukuthatha isimo somuntu kukwehla kuyena lokho wathobela ama conditions empilo yokuba umuntu nokuba nomzimba womuntu uNkulunkulu waba semntwini akukhona abantu abazalwa ukuthi uNkulunkulu waba semntwini umzimba womuntu wagcwala uNkulunkulu haleluya waba yenye yamadodana akhona emhlabeni wazalwa ngendlela ekuzalwa ngayo abantu abasemhlabeni noma ukuzalwa kwakhe yena kuhlukile kodwa kwakufanele ahlale esibelethweni salo wesifazane njengalomuntu nikhona abantu namhlanje kuseni amen haleluya so uJesu wayengumuntu noma uJesu kade umuntu ke bazalwane kodwa khona izinto ezingajwayelekile nezi supernatural ekuzalweni kwakhe khona izinto ezi supernatural ekuzalweni kwakhe Yesu ube umuntu kodwa ukuzalwa kwakhe kwahluka kunokuzalwa kwabanye abantu noma kwethu thina esikhona njengamanje lithi iBhayibheli lithi ngesikhathi kufika ingelosi ifika kuMaria ifika yamtshela ukuthi uzokhulelwa wena uzale indodana uyiqamba igama lokuthi uJesu uthi kuMaria kuyokwenzeka kanjani Kasi Luka 1:34 lithi kuyakwenzeka kanjani uyabona ukuthi lokho kuyakwenzeka kanjani ukukhuluma ukhombisa ukuba confused kukaMaria because she knows ukuthi akahlangana now ukuze ingelosi ukuthi kuzokwenzeka kanjani ilapho nesengena ke lento engishoyo ke bazalwane bami ukuthi ukuzalwa kwakhe kwakusupernatural kwakuhlukile kunalokho and impendulo yalapho verse number 35 please read verse 34 verse 34 verse 34 Maria bathi engelosini lokhu kuyakwenzeka kanjani njengokuba ngingayazi indoda na it's a question wonke umuntu wayengayibuza ukuthi no uma kuthi ngizozala ingane ngiqamba igama lokuthi uJesu indlela yasemhlabeni yokuthola ingane ithi fanele ukuhlangana nendoda mina kuzokwenzeka kanjani and lokho kusivezela ukuthi something supernatural was about to be introduced la and impendulo yaloko verse number 35 ngicela ufunde verse 35 Ingelosi yaphendula yathi kuye umoya ongcwele uzakuza phezukwakho now wena Maria is going to be different from others umoya oyingcwele uzoza kuwe akusoza indoda but umoya oyingcwele uzoza kuwe carry on
Let's show. Amandla ophezu kwenqa akusibekele. Namandla kaNkulunkulu, they will overshadow you. So you will be covered by the power. So because fanele kuvele into supernatural, kodwa izovela nge-natural birth. Yes. Ngakho ke okungcwele ozokuzala. Lokho ozokuzala Maria, it's gonna be, it's holy, into engcwele, into ehlukaniselwe, into engcwele, into engafani nezinye izinto ezinormal. Lokho ozokubeletha wena kuzoba ngcwele, noma uzoye theater, noma uzoye labor ward, but awuzozala ingane efana nengane. Leli ngane vele izalwa isinegama elithi uJesu. Igama elithi uJesu akulona igama nje, kodwa umsebenzi ayemele ukuwenza. Ngakho ke okungcwele ozokuzalwa kuza kuthiwa indodana kaNkulunkulu. So lokho ozokuzala akuzosho ukuthi eyakho, but wena uzosetshenziswa njenge-envelope, njengebhanoyi elitransporte indodana kaNkulunkulu. Hallelujah. Praise God. So there is no argument ekutheni uJesu benabazali. Noma uJoseph akade engamzali ngenyama, kodwa benabazali. Ube ubaba wakhe. Hallelujah. Hallelujah. Akaqhamuka ngentando yendoda. Now, lesibili engifuna siyibuke, uJesu wakhula ekuhlakanipheni, wakhula ngamandla. He grew in wisdom and he grew in stature. Hallelujah. He grew in wisdom, wakhula ekuhlakanipheni, waba namandla. Luke chapters number 2 verses number 40 uzofica into ethi uLuka 2 verse 40 into ethi wakhula umntwana. Now the baby is born now bazalwane usena 12 years. Ngikhuluma ngoJesu ewumuntu. Now uJesu was subjected to ukulingwa kwabafana abancane. uJesu wayekade ephila njenganomuntu emhlabeni. Now lithi iBhayibheli lithi wakhula umntwana. Lithi when he was 12 years. Okay, let me finish this verse. Wakhula umntwana, waba namandla, wagcwala ukuhlakanipha abazalwane. Lezi zinto azigcwali kuyena ngobe uNkulunkulu. Remember sikhuluma ngoJesu umuntu, zigcwala kuyena umuntu. Zigcwala kuyena umuntu. Ungathi akwakufanele ngoba uNkulunkulu. No, la kule aspect sikhuluma ngaye engumuntu. Wagcwala ukuhlakanipha nomusa kaNkulunkulu wawuqada uphezu kwakhe. Now lithi iBhayibheli because abazali bakhe wayekhuliswe kahle bazalwane, babemthatha njalo beya naye ethempelini. Lithi ngelinye ilanga kwakukade kunomkhosi eJerusalem. Ngicela ingibheke nonke. Uma befika eJerusalem, lithi iBhayibheli ngesikhathi bebuyele emuva sekuphele umkhosi. He is 12 years. Ngesikhathi sekuphele umkhosi, abazali bakhe bahamba. Beyitshela ukuthi uJesu uhamba kanye nabo, uyabalandela njengengane, kanti usele. Lithi mase befika ekhaya, awabona ukuthi ingane ayikho. Baqala bamfuna for days bemfuna because ingane umuntu, ngithi bazalwane, umuntu. So kwaze kufika la khona bethi ake sibuyele emva kwethu ke-3, ake sibuyele lapha eJerusalem siyobheka khona. He is 12. Now lithi ke emva kwalokho lithi bamfica uverse number 40 kwale chapter lade ngiyifunda uLuka 2 verses number I think 46. Lithi maye befika lapha bamfica uhleli nempunga, uhleli nentshebe. Hallelujah. Uhleli nezazi imithetho, uhleli nabantu abafundile. Lithi wayekade elalele, ziwu-2 izinto ayezenza, wayelalele ebuza nemibuzo. A 12-year-old. Leyo nto bazalwane uyenza ngoba ngesayidi lakhe lokuba umuntu. Wayengayenzi ngesayidi lokuba uNkulunkulu. Ukuzihlupha kwakhe ngokuthi ahlale isinagoge nasethempelini kwakusuka kwizila nayo ngoba ewumuntu, hayi ngoba ewuNkulunkulu. Futhi into nathi esingayenza. Now lithi iBhayibheli mofunda verses number 52. uJesu waqhubeka ekuhlakanipheni. Nasekukhuleni, nasemseni kaNkulunkulu nakubantu. So kusho ukuthi bazalwane he grew
usuku nosuku wayekade ekhule ekuhlakanipheni, wayekade eqhubeka ekuhlakanipheni. Hallelujah. Wayekade eqhubeka ekwazini, wayezi-expose ey'ntweni ezizomkhulisa. So wakhula spiritually, wakhula even physically. Lezo zinto azidingi ukuthi abe uNkulunkulu ukuze akwazi ukuzenza. Nikhona bazalwane? Hallelujah. So okusho ukuthi kunezinto ezazi umqeqesho uJesu noma ezenza ukuthi ezacontribute kuleli verse leli kade silifunda elithi wakhula ehlakanipheni waba namandla. uLuka 2:40. Malithi wakhula ehlakanipheni nami bazalwane waba namandla. Kunezinto ezacontribute kuloko kukhula kwakhe. Izinto engifuna ukuthi siyifunde nathi ekuhambeni kwethu noNkulunkulu, so that sizo apply leli verse empilweni zethu, sikhule ekuhlakanipheni, sikhule nasemandleni. Into yokuqala uJesu eyamenza ukuthi akhule noma az-expose kuyo kwakuyikhaya yakade ekhuliswa kulo. It was a godly family. Njengoba lithi iBhayibheli banyuka naye baye eJerusalem, futhi isetting yefamily yakhe yayikade yamsiza yacontributor ekuthenini abe yilento akhule ekuhlakanipheni nasekwazini. Nikhona bazalwane? Number 2, ngifuna ukuthi subheke kancane number 2 kwezinto eza-add ukuthi uJesu akhule ekuhlakanipheni nasemandleni. Into yesibili ile yokuthi wayewathatha ama-instructions awathola esinagogeni. La at the age of 12, he's sitting there with old people. He's sitting with people abangaphambili kwakhe. He's sitting with people asebehambile lendlela yena azoyihamba. Kusho ukuthini lokho? Kusho ukuthi uJesu wayekade ezikhathaza ngokufuna ulwazi. Enye izinto eyacontribute ekukhuleni kwakhe ukuthi wayezikhathaza ngolwazi. Wayeya kubantu abangaphambi kwakhe, wayefunda kwabangaphambi kwakhe. Ukuze ukhule uthi ukufunda kwabangaphambi kwakho. Ukuze ukhule, you need to expose yourself to the things of God. Ukuze ukhule, hayi bazalwane, ukuze ukhule you need to obey our instruction. Ukuze ukhule, you must have a mentor. Ukuze ukhule, you must have somebody obukela kuye. uJesu wayekade ethatha instruction, wayehlala nabantu who are ahead of him. Lithi iBhayibheli lithi ohamba nabahlakaniphile nawe uyahlakanipha, kodwa ohamba newula nawe uba yisula. So kubalulekile ukuthi ube nabantu ofunda kubo, ube nabantu obukela kubo ukuze ukhule. Uma lithi iBhayibheli wakhula, he grew in wisdom. Kwa-eda ukuthi wayekade as-expose ethempelini. Wayekade etholakala ethempelini. Makuthiwa kuyathandaza ethempelini ukhona. Makuthiwa kuyafastwa ukhona. Makuthiwa kuyashunyayelwa ukhona. Makuthiwa usekhaya wayelalela izinto ezizomkhulisa. Wayekade efunda izinto ezizomkhulisa enganandaba nezinto ezinga-add value empilweni yakhe. Because the child grew in wisdom and in stature. Wakhuliswa ukuthi wayekade ezi-expose kubantu abangaphambi kwakhe, ebuza imibuzo. Ukuze ukhule ekholweni, ask questions. Ukuze ukhule ekholweni, ukhule ekuhlakanipheni, ube physically fit for the things of God. Zihluphe wayezikhathaza uJesu. Hallelujah. Base bamfica abazali bakhe nje ubusy attentively, ulalele, ubuza nemibuzo. Uthi uMaria sibesikhathazekile ndodana ngawe singakubona 3 days. Uthi uJesu uyaphendula no. Bengafanele nikhathaze. Anazini ukuthi I am about my father's business. So umuntu ofuna ukukhula in stature and in wisdom, he must always be about his father's business. Izinto zenkosi akube izinto ezihamba phambili. Ungagcwali secular music on your phone. Ungaspend hours on Facebook. Ungaspend hours on WhatsApp. Bese uNkulunkulu isikhashana esincane. Bazalwane, we must have izinto esidlalelayo. Owazi ukuthi mase sengilalela lo music, my spirit will be lifted up. We must have people obukela kubo. Siza uNkulunkulu akusize ukhethe kahle abantu abazokusa la uNkulunkulu ekufuna ukhona. So into yesithathu eyenza ukuthi uJesu akhule ekuhlakanipheni nasemandleni ukuthi wayefunda imibhalo ezifundela yena. Imibhalo wayekade ezifundela yena.
wayengafundeli ukoshumayela, wayefundela ukuyazi imibhalo. Nikhona abantu abazalwane? Wayefundela imibhalo ngokwakhe. Lokho siyakubona ku-Matthew chapters number 4. Angithi lethi Bible, he grew in wisdom and in stature. Wakhula ekuhlakanipheni nasemandleni. Ngikhuluma ngezinto ke ezacontributor ekuthenini akhule. Esithathu ke ngithi wayezifundela imibhalo ngokwakhe. Wengalindi ukuthi azafika esontweni ukuze ayezwe izwi. Wayelifunda noma esekhaya noma ekuphi noma eyedwa. And lokho uyakubona ubufakazi baloko ku-Matthew 4 uma eselingwa uSathane. Lithi emva kwensuku ezingama40 nobusuku ngama40 lithi uJesu walamba. Kade fasting for 40 days. Uma eqeda kulamba wafika uSathane wamlinga. Wathi uma uyindodana kaNkulunkulu uyazithulambile, wathi shintsha lawa matshe ukuthi abe yisinkwa. uJesu akazange asho ukuthi ayisathana ukahle kancane. Akazange asho ukuthi ayongiyeke Sathane. Akazange asho ukuthi hayi Sathane awume sobuye sibone. Akazange asho ukuthi ngegama likaJesu noma ngegama lami. No. Wenze njani? Wathi kulotshiwe. Wadonsa emgodleni wakhe yezwi. Izwi webazalwane, izwi uzolidinga mhla sezifika izimo. Awuqala ukulifunda ngoba sekufika izimo. Ulifunda manje izimo zingekho, mase zifika bese uyadonsa emashalofini. Ubhodla lokho kunjani? Okudlile. Amen. So uJesu uthi no lalela Sathane kulotshiwe. So uJesu behlupha ngezwi, behlupha ngemibhalo. Kuzwa ngisho ekhuluma nabantu ethi ngiyazi ukuthi uMose wathi ungaphingi, bese ethi yabona methi ngiyazi ukuthi uMose wathi ungaphingi, kusho ukuthi uyifundile imibhalo. Shusho ulifundile iTestament elidala uthi uMose wathi ningaphingi, kodwa mina ngithi singeyishintsha lento eshiwo uMose, sengithi mina obuke owesifazane wamhalela usephingile naye. Yabo ubeyifunda imibhalo. uJesu wafunda Isaiah 41 uthi umoya kaJehova ungigcobile, umoya kaJehova uphezu kwami ungigcobile ukushumayela indaba ezinhle. We read the scriptures. Wayifunda imibhalo uJesu. Hallelujah. So into esithathu le eyacontribute ekukhuleni kwakhe. Esine eyacontribute ekukhuleni kaJesu njengoba sithi he grew in wisdom and in stature. uJesu wayekade ehlanganyela noyise. Wayesenza isikhathi noyise. Nikhona bazalwane? Wayesenza isikhathi nobani? Noyise. So from time to time uJesu uzozwa kuthiwe wamonyuka esixukwini. Uyapi? Useyothandaza. Uzozwa kwenda ukuthiwa njengomkhuba wakhe. Makuthiwa wakhuphukela entabeni njengomkhuba wakhe. Uyabona ukuthi impilo yakhe ukuze ikhule yayikade isithe wayekade eli-attend uJesu. Wayekade ehambe sithe. Sometimes wayehamba no-12. Sometimes uma kushube ngempela ahambe no-3. Uma sekushube kakhulu ahambe yedwa. But uJesu, he prioritized his private and secret time with the Father. Enye izinto ezokukhulisa ukwenza isikhathi sokuthandaza, isikhathi sokuhlala nobaba, akuphefumulele, akhulume nawe uwedwa, ukhuluma uthandaze bese uyathula umuzwe ekhuluma nawe. So the child grew in wisdom and in stature because wayethandaza. Hallelujah. So ingakho uJesu ke akhula bazalwane, wayezihlupha wafunda kulabo abangaphambi kwakhe babesethempelini, wahamba nabahlakaniphile. Nikhona kodwa bazalwane. Hallelujah. Now ngifuna sibukeke before ngithandaze into yokuthi enye into esiyaziyo nesitholayo ngoJesu ukuthi wayemuntu ngempela. He appeared as a man. He appeared as a man. Mayiqhamuka ayikho into eyayithi uNkulunkulu ekade ibhalwe kuyena. So wawubona umuntu. Sikhuluma ngoJesu umuntu akithi bazalwane. So he appeared as a man. He had an appearance of a man. Niyazi ihalo. Ihalo ilento ebala engathi inkazimulo. Khona umuntu nje uman of God wayekade eshumayela ngamandla esikhathini esiphambili. Kuthiwa everywhere la ekhona kwangazathi kunenkazimulo, into eyinkazimulo phezu kwakhe. Everywhere la yahamba khona
babeyibona abantu yena kodwa engayiboni. So UJesu didn't have that. UJesu he appeared as a man. Mayeqhamuka wawubona umuntu. Yayingekho into ethi uNkulunkulu. Esikhuluma ngoJesu umuntu. Yayingekho into esupernatural ongayibona kuye. Uma efika lapha emthonjeni kulo wesifazane waseSamaria, lithi iBhayibheli lithi lo wesifazane wambona wakhuluma naye uJesu ucela amanzi. Uthi lo wesifazane, kanjani wena yini ukuba wena ungumJuda ucele kimi ngingowaseSamaria? Yini athi yini wena ucele kimi ungumJuda? Yini khona ama features ayewabona ukuthi lo umJuda lo. Wayezi speech ukuthi umJuda lo, wayebona intshebe ukuthi umJuda, wayebona indlela agqoke ngayo ukuthi umJuda. So ayikho into eyibonakala noma eyidonsa umuntu ithi uNkulunkulu lo. So he appeared as a man. Wavela njengomuntu. Ngisho abafundi beMawuse lithi iBhayibheli babekade behambe bekhuluma bodwa bethe uJesu besesithembile. Abafundi bakhe njalo ngesikhathi uJesu esebulewe lithi iBhayibheli babekhuluma bethi besesithembile ukuthi uzovusa umbuso, besesithembile ukuthi hayi usefikile ngempela umsindisi. Lithi iBhayibheli wakhuluma ngesikhathi bekhuluma wabajoyina, wahamba nabo, wabuza wathi ndabazini lekulomdlalele, wathi ndabazini lezi nikhuluma ngazo. Lithi iBhayibheli babuza nabathayo lo uhlala kuphi engazasi indaba ukuthi uJesu waseNazaretha ekade enza imanga, kade evusa abafile, ekade evula amehlo empumputhe, ufile usethuneni as we speak. Lithi iBhayibheli bengaboni ukuthi uyena because they just saw an ordinary man. Ayikho into eyibadonsa ukuthi babone ukuthi uNkulunkulu le. Bakhuluma nje bekhuluma ngaye bengaboni ukuthi uyena because he appeared as a man. He appeared as a man. He appeared as a man. Nikhona bazalwane, hallelujah. Base babona ngoba sekuyena oshoyo, abazalwane, sekuyena oshoyo. Lithi iBhayibheli wanambulula imbhalo, wakhanyisa ingqondo yabo. Kwayima bebona ukuthi impela uJesu lo. But ayikho into eyibonakala because he appeared as a man. Bazalwane sebemncenga. Bathi hlala nathi inkosi ngoba lishonile ilanga. Bakusho lokho ngoba sebezwile ukuthi unguNkulunkulu nokuthi uye uJesu. Hallelujah. Lento bazalwane isifundisa ukuthini? Isifundisa ukuthi ngaphandle singabukeka njenganabantu. Awubazalwane, ngaphandle singagibela itekisi eyodwa nabantu. Ngaphandle singaze sifaniswe nabo bonke abantu. Ngaphandle singasebenza umsebenzi owodwa. Ingaphandle lelo singahola ngesimali efanayo. Kodwa khona into thina esinayo ngaphakathi abantu bangaphandle abangenayo. Awubazalwane, khona into engaphakathi kithi hayi abangenayo bona. Noma uJesu wayekade ebukeka njenganamuntu nje, kodwa khona into impilo yakhe was pure. Impilo yakhe yayingafani neyabantu. Because akubalulekile ukuthi ubone kanjani ngaphandle. It's about your heart. It's about your heart. He appeared as a man. Jesus appeared as a man. How khona abantu abazalwana namhlanje kuseni? Hallelujah. Ngaphandle wayefana nabo, kodwa ehluke ngaphakathi. Khona into esinayo thina engaphakathi. Bazalwane, noma singaface ama problems afanayo nabo, noma singagula silale esibhedlela ezifanayo nabo. Hayi bazalwane, noma singaphelela imisebenzi njenganabo, noma singagula, noma singangaba nayo imali njenganabo. Ingaphandle lelo, kodwa ngaphakathi khona into thina esimbethe, khona into esinayo bona abangenayo. Awufani nomuntu ongakhona. He appeared as a man. Kodwa ngaphakathi he grew. Wayibonakala nabo, wayibonakala nentshebe njengomJuda. Kodwa ngaphakathi lakhe lalikade ligcwele. Hayi bazalwane, wayenemvelo yomuntu. Sengiyathandaza, wayenemvelo yomuntu enomzimba. Bazalwane, enomzimba, enomoya, enomphefumulo. Lize lithi iBhayibheli lapha ngesikhathi sesiphambanweni lithi wathi ezandleni zakho Nkosi ngiyawubeka umoya wami. He had a soul, he had a soul, he had a body. Uthi kuMaria lo kade mgcoba ngamafutha, uthi ugcobile umzimba wami because he had a body as a man. He had a body as a man. Hallelujah.
He took the nature of a man. Akafanga kwabakhe kuphela kodwa wafana nabakhe. Angiphinde futhi akazanga kwabakhe kuphela wafana nabo. Wathatha isimo somuntu. Jesus had a body. UJesu was subjected to sinful infirmities of human. Kishukuthini ngaloko. Kishukuthi uJesu as umuntu wayelamba. Lithi iBhayibheli wayekade lambile. Udlule esihlahleni somkhiwane nje ulambile. Umuntu olamba uNkulunkulu akalambi. Uyalamba uNkulunkulu. Akalamba uNkulunkulu. So he was hungry. Hallelujah. He was hungry. That is Matthew 4 verses number 2. He was hungry. Hallelujah. He was hungry. Ngesikhathi uSathane efika again and verse 7 quarter. Kade faste 40 days and 40 nights. Lithi ngosuku lwesi-40 walamba. Ulamba kanjani uNkulunkulu? No. uJesu bewumuntu. Njoba nje subjected to the nature yomuntu uzolamba njengomuntu. Hallelujah. Hallelujah. uJesu wayenxanwa. Lithi esiphambaneni wathi ngomile. He was thirsty. uNkulunkulu akanxanwa. Umuntu onxanwayo. Jesus was a man. uJesu bewumuntu. Abazalwane, uJesu wayekade ekhathala. Lithi iBhayibheli ngelinye ilanga lithi kuMatthew John chapter number 4 verse number 6 lithi wafika emthonjeni kaJakobe. Lithi ekhathele wahlala phansi because he got tired because he was a man. Hallelujah. uJesu wayekade elala. Lithi emkhunjini as a man he was fast asleep. Kuvuka isivumo nje ulele. Baze bayakhuluma bathi weJesu awukhathazeki ukuthi thina siyaphupha wena ulele because Jesus was a man. He was like you. So he understand ukukhathala kwakho. He understand ukulamba kwakho. He understand ukuxala kwakho. He understand izinto odlula kuzona because as a man kwakufanele imbathi imvelo yakho ukuze akwazi ukukusiza wena mawufike ukukhathala. Uzakwazi ukutakula mhlazana ungenako ukudla. Inkosi yena qobo lakho udlulile lapho. Nekhona abantu abazalwane. uJesu njengomuntu he cried. It's okay to cry. Uma kukhala uJesu, he was a man, he cried. Lithi wafika kuLazaro sezizini izinsuku esesethuneni. Lithi wathi nimbekephi? Bamthatha bamkhombisa ithuna. Bathi sezizine izinsuku seyanuka. Mayifike ethuneni, wafike wama kulona. Lithi wakhala abazalwane. Lithi wakhala. Baze bamzwela bathi oyeke ukumthanda kwakhe ngoba bezwa ekhala. He wept. So we have understanding inyembezi zakho. We have understand ukukhala kwakho because as a man he cried. Hallelujah. Hebrews 4 verses number 15. Tell umfundele. Hebrews chapter number 4 verse 15. Nombalo sethole bazalwane, I want to pray. Hebrews 4 verse 15. Yes. Okay, njengamanje usewumpriest omkhulu, okay? Cela uphinde futhi usewumpriest omkhulu, akaseyena umuntu ke manje. Sikhuluma ngoJesu. So uzobona ukuthi ukuba umuntu kwakhe kusizaphi njengamanje. Please read. Ngokuba asinaye umpriest omkhulu ongenakuzwelana nobuthakathaka bethu. So lo mpriest lo ngoba udlule kuzona zonke lezi bengiyibala useyakwazi ukuzwelana nobuthakathaka bethu. Kwakumele abe umuntu ukuze experience ukulala engadlile, ukuze experience ukukhala, ukuze experience ukukhathala nokulamba, ukuze kuthi mhlazane sekungena wena akhulume ngento ake angena kuyo. Seliphelile verse. Cela uqhubeke. Kepha olingiwe kukho konke. So uJesu ulingwe kukho konke. Yes, Peter. Engenaso so walingwa kubona konke. So yonke lento odlula kuyona is nothing. uJesu udlulile kuyona njenga nomuntu. Okugcina wanikwa amagama okuba umuntu.
ngishilo bengiqala kanti ligama lithi Jesu wanikwa lona igama enomsebenzi. Hallelujah. So uJesu bazalwane waqanjwa amagama. Lize lithi iBhayibheli uyakumqamba igama elithi uJesu. Bese uPaul ku1 Timothy chapter 2 verse 15 athi munye umlamleli phakathi koNkulunkulu nomuntu. Izobazalwane ngicela ngibheke sengiyathandaza lithi munye umlamleli phakathi kaNkulunkulu nani nomuntu. Bese lingasho ukuthi uNkulunkulu kodwa lithi umuntu Kristu Jesu. uJesu wabazalwane umlamleli phakathi komuntu noNkulunkulu. Hallelujah. uJesu he called himself a son of man more than the son of God. Endaweni eyiningi ubengayibizi ngendodana kaNkulunkulu kodwa ubeyibiza ngendodana yomuntu ngoba befuna ukuthi afane nathi, simbuke njengofana nathi. He is a son of man. uJesu umuntu, he's a son of man. Uyazulana nobuthakathaka bakho, uyazulana neenkinga zakho, uya-understand ubuhlungu odlula kubo. Cela simele ngenyawo zethu. Lethi iBhayibheli lasifunde khona ulizwi waba inyama, wehla wakha phakathi kwethu, wa-experience inyama njengawe, wa-experience ukuhlushwa, wa-experience ukufondwa, because you can't hate God, you only hate a human. Wa-experience ukurejectwa nokungafuni, wa-experience ukujikelwa nokuphendukelwa abantu, wadlula kuzo zonke lezo zinto. uThixo amaHebheru asinayo umpristi ongenakuzwelana nathi noma yini obhekene nayo. uJesu uyazwelana nawe. Sivana ngezinto Jesu wake bisikhanda lakhe wafa ngenxa yami. wake bisikhanda lakhe wafa ngenxa yami. Before afe ngenxa yakho, he became like you. Hallelujah. Ngaphambi kuba afele wena waqale wawuwe. Hallelujah. Konke okungena kuko njengamanje usangenela kona ngoba waba uwe. Yingakho namhlanje emini kufanele siphonse imithwalo yethu yonke kuye ngoba yena uyasikhathalela. I want to pray with all of us namhlanje bazalwane. Cela sonke sivule imilomo yethu sike sithandaze. Ulabaya khathe barabakasela. Just pray to him. Elamahanzela khathopaya. Uyazazi insisi zethu. Hayi ziyakuphela nya. Thandaza. Siyabonga uNkulunkulu wethu ongcwele. Siyabonga Dwala laphakathi. Siyabonga umlilo othulayo, umlilo ehlayo. Wena wehla waba inyama wakha phakathi kwethu. Siyathandaza emini uNkulunkulu wethu ozwelana nokuthakathaka kwethu. uNkulunkulu owazi ukuhlupheka elithi izwi lakho umuntu wobuhlungu. Siyabonga wena uthwala thina uzithwale nemithwalo yethu. Namhlanje kuseni isiza kuwe bonke amabheka kuwe bakhanya ubuso baba kusoze bajabhiswa. Siyathandaza nabo bantwana bakho opareka shethaparosa lebaye kathopare wena uthwala imithwalo yethu. Sithi bayethe From our minds, be lifted up in the name of Jesus. Have your way. Wena uMpristi omkhulu ozwelana nobuthakathaka bethu, wena wazi ukuhluleka kwethu, wena wazi ukuphela kwethu amandla. Siyathandaza kuwe wena wedwa inkosi, wena waba umuntu ebantwini. Sithi bayethe we worship you, Jesus.